Ukusabela impilo yakho kufana nokuthwala umthwalo omkhulu, kukhala phansi kwelokhu ukugijima, ukhona nje kuphila usuku nosuku. Abantu abaningi baphila ngalendlela, bevalelwe emisebenzini ebangathandiyo, beqothuka ngezikweletu ezingapheli, becabanga ukuthi akukho lutho oluhlukile. Kodwa kwenzekani uma ngikutshela ukuthi ezinsukwini ezintathu nje kuphela ungashintsha konke lokho, ushintshe ukwesaba lube yisibindi? Kuzwakala kungekho qiniso, akunjalo? Kepha yilokho ngizokubonisa khona. Ngeminyaka yemfundo nokuphila kwami okuncintisayo, ngithole ukuthi umsuka ukwesaba kwethu kunokuntuleka kokubona okuqondile esikufunayo. Uma ingqondo ingenalwazi, iyahamba ihlangane ukungabaza nokukhungatheka. Kufana nokungena egumbini elimnyama ungazi ukuthi uphuma kuphi, ukuphazamiseka kuyabusa, ukwesaba kuvela. Ngikubonile ngokwami lokhu. Ingxenye enkulu yempilo yami ngangingenayo umbono. Ngingumsebenzi nje, ngisebenza ngamandla, ngingenawo amaphupho noma uhlelo. Kwakuyisikhathi sokusinda nje. Ngivuka, ngithola imali, ngibuyele ekhaya ngizizwa ngingathuthuki. Lokhu kuphindaphinda kwakungikhathaza. Muna ukhumbule lokhu, ukuphila okulungile, kungekho nqopho. Igama likaSolomoni lithi, lapho kungekho umbono, abantu bayabhubha, aliyona inkulumombala nje, kuyiqiniso. Uma kungekho umbono, ingqondo iyabola. Uma ingqondo iba yiyona, umzimba nempilo yayo ihambisana nayo. Ngiyayikhumbula ngibona abantu abangizungezile, ngicabanga ukuthi banento ekhethekile engingayinayo, njengokuthi impumelelo iyingqayizivele nje. Kepha iqiniso liwukuthi ngangingakaqondi ukwakha umfanekiso ofanele engqondweni yami. Ngase ngithola ulwazi oluguqula impilo yami. Ngithole ukuthi ingqondo ayisebenzi ngamazwi, kodwa ngemifanekiso. Ucabanga ngemifanekiso. Uma ngithi ngiyimoto, awuboni igama elilotshwe, ubonamo imoto. Uma ngithi nginja, ubonamo inja. Kepha uma kuqondene nathi, ukuphila kwethu, lokho esikufunayo, cishe akekho owakha imifanekiso ecacile. Futhi ngaphandle kwemifanekiso, konke kuyaphambana, ngoba ingqondo ayikwazi ukuhleleka ngokuthile okungenayo isimo. Ngase ngiqala ukusebenza ngokwakha le mifanekiso. Ekuqaleni kwakunzima. Ngingumangalelwa ngicabanga ngalokho engingakufuni, izikweletu, izinsipho, ukuhluleka, ukwesaba ukungabi ngcono ngokwanele. Okumangalisayo ukuthi uma ngigxila kakhulu kulokho engingakufuni, konke lokho kuvela empilweni yami. Uke wabona lokho? Uma ukhathazeka ngokungaphumeleli, khona lapho uhluleka khona. Akulona ithuba nje. Kuyiqiniso nje ingqondo ibonisa lokho okugxila kukho. Ushintsho lwehle lapho nginquma ukuguqula le nqubo. Ngaqala ukwakha imifanekiso ephilayo engqondweni yami ngendlela engifuna ukuphila ngayo. Ngibone ngizibonile nginomphefumulo, ngikhuluma obala, ngisiza abantu, ngihamba, ngiphumelela. Ekuqaleni kwakufana nokuphupha. Kwaba sengathi iqiniso lami lithi, akuyona wena, kepha ngiqhubekile, ngoba ngiqonde ukuthi ingqondo kufanele iphinde ilungiswe. Kwakuyilokho okukhulu kwenzeke, imizwa yami yaqala ukushintsha. Ngivuka nginomuzwa wethemba obungekho ngaphambili, futhi le mizwa emisha yaqala ukuqondisa izenzo zami. Qaphela ukuthi akuyona imali eyaletha isibindi. Akuyona ithuba elingalindelekile. Kwakuwumfanekiso engangiqale ukubona ngaphakathi. Lo mfaneko omusha wakhiqiza imizwa ehlukile, futhi leyo mizwa yangiholela ekwenzeni okuthile engangikaze ngikwenze ngaphambili. Ngaqala ukuhamba ngesibindi, ngizama. Ngikholwa ukuthi kufanelekile ukuzama. Ngokwenza konke okuyisisekelo kumfanekiso omusha, iqiniso lami laqala ukwakheka. Yilokho ukwesaba kuqala ukunciphisa amandla awo, uma uthatha ukuphazamiseka kwengqondo usibeke umbono ocacile. Ukwesaba kukhona nje ngoba uyakha imifanekiso engalungile, yokwehluleka, ukwenqatshwa, ukushoda. Kepha isibindi sivela uma uyakha, ngaphakathi, imifanekiso enamandla kangangokuthi iba yangempela kunezinselele ezingaphandle. Umphumela uwukuthi awusayiboshiwe yizimo, kodwa ungumqambi wazo. Manje cabanga nami, izingaphi izikhathi osevele ulahle amathuba ngoba ungaziboni uwenza lokho.
Izingaphi amathuba osevele uwashiye ngoba umfanekiso omunye unawo wawuncane, unqunyelwe, ugcwele ukungabaza? Yilokho konke kungashintsha khona. Ngesikhathi uyakha umfanekiso omusha wengqondo walokho ofuna ukuba yikho, ukwesaba kuqala ukuqothuka futhi isibindi, kancane kancane, sithatha indawo yaso. Ubuhle balokhu ukuthi noma ubani angakwenza. Awudingi izikhundla, izitifiketi noma imvume yanoma ubani. Kufanele unqume kuphela ukuthi yimiphi imifanekiso oyigcina engqondweni yakho. Ngenxa yokuthi ekugcineni akuyona iqiniso eliqamba umbono wakho uqamba iqiniso. Ukwesaba empeleni akuyona into engaphezu kokukhohlisa esikudala engqondweni yethu. Akuyona into engokoqobo, ayikho lapho ilinde khona, ivela ngendlela esikhetha ngayo ukuchaza izimo, ikakhulukazi ngemifanekiso engalungile esiyigcina ngaphakathi. Uma ucabanga ngokuhluleka, uma uzibona ulahliwe noma uthukuthele, umzimba wakho uyaphendula kule mfaniyeko njengokungathi iyangempela. Inhliziyo yakho iyanyakaza, isisu sakho sishabalala, ukukhathazeka kuvela. Akumangalisi ukubona ukuthi umzimba uyaphendula kakhulu kwimifanekiso esiyenza kunasempilweni ngokwayo. Ngithole ukuthi le nxulumano ilula kakhulu, imicabango oyigcina yenza imizwa oyizwayo, futhi leyo mizwa ichaza izenzo zakho. Kufana nokulandela. Uma ngicabanga ukuthi angikwazi, ngiqala ukuzizwa ngingabaza, futhi lokhu kungabaza kungenza ngingenzi lutho noma ngiyeke ekuphambukeni kokuqala. Yimiphi imiphumela yalokhu? Ukuhluleka okwengeziwe, izizathu eziningi zokukholelwa ukuthi ngempela angikwazi. Kungumjikelezo onqoba. Isikhathi eside, mina ngiboshiwe kuleli patroni. Izingaphi izikhathi osevele uvuka, ngaphambi kokuba uphume embhedeni, ingqondo yakho isevele iyalingisa yonke imibono engemihle. Kwenzekani uma ngingakwazi ukukhokha izikweletu zami? Kwenzekani uma leyo ngxoxo yomsebenzi ingaphumeleli? Kwenzekani uma lobu bungqingqwa buqeda kabi? Lokhu kuphindaphinda okungapheli kwemibono engemihle kudala umuzwa wokwesaba onamandla kangangokuthi kuvala. Futhi uma sivaliwe, asikwazi ukwenza izinto eziholela kwimiphumela ehlukile. Kepha le iyona ki, uma imicabango idala imizwa futhi imizwa iqondisa izenzo, khona ke uma ushintsha imicabango, ngokuqinisekile ushintsha imiphumela. Ngaqala ukuyisebenzisa lokhu ngokuzwakalayo. Uma umcabango wokwehluleka uvela, ngibuyisela ngokuzwakalayo umfanekiso wokuphumelela. Uma ukwesaba ukungaphumeleli kuvela engqondweni yami, ngivala amehlo futhi ngizibone sengiphumelele. Kubonakala kulula kakhulu, kepha yilokho kwenza umehluko. Ubuchopho abukwazi ukwahlukanisa okuphakathi kokucatshangelwa nalokho okungokoqobo, buyaphendula ngendlela efanayo. Akulona nje ukuma kwami. Isayensi iyakufakazela lokhu. Abaphandi eHarvard benze izifundo ezibonisa ukuthi abantu abaqeqesha imicabango yabo ukuba ibe mihle kakhulu banethuba elingaphezu kwesithathu lokufinyelela imigomo yabo yomuntu siqu nezezimali. Kungani? Ngenxa yokuthi leyo micabango idala imizwa yekholo, eholela ezenzweni ezizimisele kakhulu, ezinamandla kakhulu, eziqondiswe kakhulu. Izenzo ezinamandla ziletha imiphumela emikhulu. Akuyona imilingo, umthetho wesizathu nesiphumo uyasebenza empraktini. Ngikhumbula isikhathi lapho ngangiphambi kwesinqumo esingashintsha impilo yami. Ngaphakathi ukwesaba kwangitshela ukuthi awunamandla, uzowuhluleka. Kepha ngangikufundile ukumisa okulula, imicabango idala imizwa. Ngingakhuluma futhi ngiqale ukubona sengiphumelele. Uma ngiqinisa lo mfaneko, ukwesaba kwaphela futhi isibindi sanda. Lapho ngiqeda ukwenza isinqumo futhi ngenza konke kwenzeka ngokwemvelo kunalokho engangikucabanga. Ngiyazi ukuthi uke waba nento efana naleyo. Izingaphi izikhathi ngisho nokwesaba uzizuzele ukwenza futhi wabona ukuthi empeleni ukwesaba kwakukhulu engqondweni yakho kunasempilweni. Yilokho ukwesaba kuyisiphumo semfanekiso ongaqondakali kahle. Kepha uma ukhetha imifanekiso oyigcina, uqala ukwakha imizwa emisha. Futhi leyo mizwa emisha iholela izenzo zakho kwisiphumo esihlukile. Khona ke, cabanga isikhashana, yini oyigcinile engqondweni yakho nsuku zonke?
Yimiphi imifanekiso oyibona ngaphambi kokulala noma uma uvuka? Ngenxa yokuthi uma imifanekiso yokwesaba, ukuhluleka nokushoda akunakulindela isibindi noma inala. Kepha uma uqala ukuzibona njengomuntu ophumelelayo, onomphefumulo, onamandla, uzobona ushintsho olukhulu endleleni ozizwa ngayo, futhi lolo shintsho luzobonakala emiphumeleni yakho. Yilokhu ushintsha ukwesaba lube yisibindi, ungalwi nokwesaba ngokuqondile, kepha ushintsha imbangela yaso, okuyimizwa nemifanekiso engalungile. Kungumsebenzi wangaphakathi obonakala kukho konke okuzungezile. Ukuphila akuphawuli lokho ofuna noma ulokhu uphupha, kodwa lokho oyibonisa ngomoya wakho. Kwakukuqonda lokhu okushintshe impilo yami kakhulu. Iminyaka eminingi, ngikholelwa ukuthi izwe lalingekho lungile kimi, ukuthi amathuba ayehlelelwe abanye kuphela. Ngingumsebenzi, ngingumhlanzi, ngenza imisebenzi engadingi lutho ngaphandle kwamandla, ngingumuntu oshoda futhi onqunywa. Futhi izwe lalinibuyisela ngani? Lokho kanye, ukushoda okwengeziwe, ukuqiniswa okwengeziwe, izindlela ezivaliwe. Ngaqonda ukuthi ukuphila kwami kwakuyisibuko sangaphakathi kwami lapho ngiqala ukushintsha indlela ebengibona ngayo. Ukuphenduka akuzange kwenzeke ngoba othile ubonakale wanginika ithuba elimangalisayo. Kwenzeka lapho umoya wami ushintsha. Nginquma ukwenza njengokungathi kunokwenzeka ukufinyelela okuthile okukhulu, ngisho noma iqiniso lami belithi akunjalo. Kwaba mnandi ukubona indlela izinto ezaqala ngayo ukwenzeka kusukela lapho. Abantu abahlukile bavela, amathuba angalindelekile abonakala, kodwa akukho okuthile okwakusho lutho uma ngingalungisi indlela ebengima ngayo ekuphileni. Uke wabona ukuthi abanye abantu banomoya wokudonsa izinto ezinhle. Yilabo abangakwazi, kungakhathaliseki ukuthi baphi, bathole indlela yokuphuma, ukuhleka, ukubona isisombululo. Akuyona inhlanhla. Kuyisibuko sokuqondisa abakhetha ukugcina. Cabanga ngo-Oprah Winfrey, isibonelo. Uzale ngezimo ezinzima, waphila ubumpofu, ubudlova nokulahliwa. Futhi noma kunjalo, wayenomoya wokukhula. Umbono wokuthi angaba ngaphezu kwesimo. Umoya wakhe wamenza waqonda zonke izinselele futhi waba omunye wabesifazane abanamandla emhlabeni. Futhi le iyona yimiphi umoya owaqala ukukhipha namuhla. Ngenxa yokuthi akukho nzuzo yokulinda ukuphila kube oluhle uma, ngaphakathi, ugcwele ukungabaza, ukwesaba noma ukuphambana. Izwe alibuyisi lokho oyifunayo ngemilomo, kodwa lokho oyikhiqizayo ngamandla akho. Uma uvuka nsuku zonke ukholelwa ukuthi kuzoba kubi, ungalindela kanjani ukuba izinto zihambe? Uma ungena emihlanganweni uzizwa ungaphansi, ubani ozokuhlonipha? Ngikhumbula isikhathi lapho ngibizwe khona ezingxoxweni zezinkampani. Ngangingenayo isipiliyoni, ngangingenawo amasiko, futhi ngaphakathi ngangiqothuka kakhulu. Kepha ngalelo suku nginquma ukushintsha umoya wami. Ngingene kulelo gumbi njengokungathi ngingumnikazi wami, njengokungathi sengigcine konke engikufunayo. Akuyona ubugovu, kwakukukholo. Indlela abantu ababengibona ngayo nokuthi bangiphatha ngayo kwakuhlukile. Ngaqonda ukuthi babengifanekisa nje umoya engangiqonde ukukugcina. Ucwaningo lwamanje lubonisa ukuthi umoya wethu weqembu uthinta impendulo yomzimba wethu. Abantu abagcina umoya omuhle bakhipha amakhemikhali ahlobene nokuphumula futhi banezinga eliphakeme lokulwa nezimo ezinzima. Lokhu kuchaza ukuthi uma uzibeka endaweni yomuntu onomphefumulo, amandla akho ashintsha, umzimba wakho ushintsha, izwi lakho lishintsha. Futhi konke lokhu kwenza ukuthi izwe likuphendule ngendlela ehlukile. Mhlawumbe uzibuza, kepha ungawushintsha kanjani umoya uma ukuphila akukuphi izizathu zokwenza lokho? Impendulo ilula, naphezu kokuba inselele, ushintsho aluqali ngaphandle, kepha ngaphakathi kwakho. Uma uqala ukwenza njengokungathi uyamfaneleka ukuhlonishwa, inala nempumelelo, umoya wakho uhambisana nalombono. Futhi kancane kancane izwe liqala ukubuyisela lokho okufakile. Kufana nokubuka isibuko, uma uhlanya, isibuko sihlanye. Uma uvaleleke, isibuko sivalekile. Ukuphila kuyisibuko. Uma unquma ukukhulisa isibindi nenala, libuyisela lezo zinto.
Ngalokho, uma namuhla uzizwa sengathi ukuphila kuye kwabanzima, mhlawumbe umbuzo owudingayo awuyi kungani lokhu kwenzeka kimi, kepha yimiphi umoya engiyikhiqize ukuze lokhu kubuyele kimi. Futhi le yiyona awudingi ukulinda konke kushintshe ukusebenzisa umoya omusha. Ungaqala manje, ngaleso sikhathi uqonda ukuba ngaphezu kwesimo. Ngenxa yokuthi izwe aliphenduli lokho olikhombisa, liphendula lokho oyikhipha ngomoya wakho. Uma lolo shintsho luvela ngaphakathi kwakho, akukho lutho ngaphandle elingavimbela ukubonakala kwalokhu kuguquka. Abantu abaningi benza iphutha elibonakala lincane, kepha eliqeda amaphupho abo ngokuthula. Babuka imiphumela yamanje futhi bakholelwa ukuthi lokho kucacisa ukuthi bangobani nokuthi bangasafinyelela ekuthini. Kufana nokuthi isikweletu, umbiko wezokwelapha noma isimo sobudlelwane buyizibuko eliphelele lekusasa. Kepha iqiniso liwukuthi le miphumela ayiho yimifanekiso yemicabango nemizwa eyedlule. Kufana nokubuka isithombe senkanyezi ezulwini, ukukhanya oyibonayo kuvela kuyo isikhathi eside, futhi akubonisi lokho okuyikho manje. Ngihlangane kanzima nalokho. Kwaba nesikhathi lapho isikweletu sami sasingalindelekile, futhi uma ngilibuka, kwakubonakala kunzima ukuthi ngibophekile ekuphileni okulinganiselwe. Ngangikholelwa ukuthi kwakuwubufakazi bokuthi anginalutho. Futhi ngenxa yalokho, izenzo zami zazinciphile, zaziminyene, zazinciphile. Kwakuwumjikelezo owangithoba kakhulu. Kwaze kwaba lapho ngiqonda okuthile okubalulekile, ngangingasadingi ukuba imiphumela yami yamanje iqondise umcabango wami. Uma ngihlala ngamukela le mfaniyeko njengeqiniso eliphelele, ngihlala ngiboshiwe empilweni efanayo. Lokhu kuphenduka kwenzeka lapho nginquma ukuvula inkampani yokuhlanza yami yokuqala. Cabanga nami, ngangingenayo imfundo, ngangingenayo isipiliyoni ekuthengiseni, ngangingenanto ngaphandle kombono nomoya omusha. Kepha lapho ngiyeka ukubuka lokho engingenaso futhi ngiqala ukugxila emfanekisweni walokho engangifuna ukukwakha, kwenzeka okuthile okukhulu. Ngaphansi konyaka, le nkampani ikhiqize imali engaphezu kuka-$100,000 amadola, imali engangicabanga ukuthi iyimilingo. Akuyona imilingo, kwakuyisiphumo sokungavumeli imiphumela yesikhathi samanje iqondise imicabango yami ngekusasa. Izingaphi izikhathi osevele ubuke umholo wakho, izikweletu zakho, ubukhulu besikweletu sakho, futhi ubeke lokhu kuchaza ukuthi yini okukholelwa ukuthi kungenzeka. Izingaphi izikhathi osevele ubeke izivivinyo zezokwelapha zichaza impilo yakho, kodwa nendlela oyithemba ngayo. Izingaphi izikhathi osevele ubone ukushoda kwamathuba futhi uqede ukuphila kungakuniki lutho. Le yiyona gibe ebanjwa abantu abaningi. Bayeka lokho okusele kwenzeke kuyenzeke lokho okusale. Isayensi yanamuhla iyakufakazela lokhu. Ucwaningo lwezengqondo lubonisa ukuthi uma abantu begxila kwimiphumela yamanje, amakhono abo okuqamba amathuba amasha awehla kakhulu. Kufana nokuthi ubuchopho buvalelwe endleleni yokusinda, bungakwazi ukubona ezinye izindlela. Ngakolunye uhlangothi, uma ufunda ukwakha ikusasa ehlukile engqondweni yakho futhi uqale ukuzizwa ngalomfanekiso, ubuchopho buqala izindawo ezihlobene nomuzwa wokukhuthazela nokuqamba, uvula indlela yezenzo ezintsha nemiphumela emisha. Ngikhumbula isiqephu esithile lapho ngangihlezi khona egumbini elingenalutho, ngibheka izikweletu eziqoqiwe. Noma ubani wayengaphetha ngokuthi akukho ndlela yokuphepha. Kepha, ngalelo suku, ngiyeke ukwamukela leyo miphaphethi isho ukuphila kwami. Ngivale amehlo futhi ngibone inala engangifuna ukuyiphila. Ngizibone ngiphumelela, ngisiza abantu, ngihamba, ngikhululekile. Lo mfaneko wangilethela umuzwa onamandla kangangokuthi, lapho ngivula amehlo, ngibone ukuthi nginamandla nesibindi sokuthatha isinyathelo. Futhi kwakukuthatha isinyathelo, okukhuthazwe umbono ohlukile, okuqale ukushintsha konke. Futhi le yiyona into okumele uyiqonde, imiphumela yamanje ayinayo amandla phezu kwakho, uma ungavumeli. Iyimibhalo nje yalokho obekungubani, hayi lokho ongaba yikho. Uma uzikhulula kule gibe futhi unquma ukwakha umfanekiso omusha, ukuphila kuqala ukukukhipha ngendlela ehlukile. Imali ivela ezindaweni ezingalindelekile, ubuhlobo buqala ukushintsha, amathuba aqala ukubonakala.
akuyona ngoba izwe lishintshile ngokuzumayo, kodwa ngoba ushintshe indlela ocabanga ngayo futhi uthatha isinyathelo phambi kwalo. Ngalokho, uma uzizwa uvalelwe yizimo, yenza isinqumo sokungavumeli imiphumela yakho yamanje ilawule imicabango yakho. Ngenxa yokuthi ikusasa alikho kunombolo yesikweletu sakho, noma kwimibhalo yetafula lakho, noma kumfanekiso kazolo. Ikukusasa kumfanekiso oyikhetha manje okwamanje. Isibindi akulona isipho abanye abasitholayo lapho bezalwa, abanye abasitholi. Sakhiwa futhi siqiniswa ngokuphindaphinda imikhuba noma ubani angayisebenzisa. Ngafunda ukuthi isibindi alifikelisi ngokuzumayo, njengombane okhanyisa impilo yakho, kodwa kuvela ekuzilolonga kwansuku zonke kokuzibona njengalokho ofuna ukuba yikho. Kungumsebenzi olukela kakhulu ukuba uthathelwe phansi, kepha ngenxa yalokho abaningi bayawudela. Futhi nokho, kulowo muhlelo lapho amandla okuguqula akhona. Ngithole ukuthi uma wenza njengokungathi ususuthiwe lokho ofunayo, umzimba wakho nengqondo yakho uqala ukusebenza ngokuvumelana nalomqondo omusha. Ubuchopho abukwazi ukwahlukanisa lokho okungokoqobo nalokho okucatshangelwa kakhulu. Ngalokho, uma ubhala, uphinda futhi uzizwe njengalowo muntu ophakathi, okuthile ngaphakathi kwakho kuqala ukushintsha. Isimo sakho sishintsha, amandla akho ashintsha, izenzo zakho zishintsha. Futhi, ngokwemvelo, imiphumela evela okuzungezile nayo iyashintsha. Yilokho engidalile umsebenzi olula futhi olunamandla, izinsuku ezintathu, uma uvuka, bhala isaziso elilodwa nje, ngiyilowo muntu engifuna ukuba yikho. Bhala njengokungathi kuyiqiniso, hayi njengokufuna okude. Futhi usuku lonke zenzele lokho isaziso. Uma ubhale ukuthi uyaphumelela, yenza njengomuntu ophumelelayo. Uma ubhale ukuthi unempilo, yenza njengomuntu onempilo. Uma ubhale ukuthi unethemba, hamba, khuluma futhi wenze njengomuntu onethemba. Mhlawumbe ucabanga, kepha akuyona inkohliso ukwenza njengokungathi ngiyilokho engingakakabi yikho. Yilokho engqondo isidukisa khona. Ngenxa yokuthi empeleni mina okusasa usekhona ngaphakathi kwakho, nje awukaveli emhlabeni. Sawubona. Ngingathanda ukwabelana ngokuhlangenwe nakho okuyigugu, okuthinta ukholo oluqinile, into ebonakala ilula kodwa enamandla amakhulu. Kukhona iqiniso elibalulekile okufanele siliqonde, impumelelo ayisiyona into nje eyenzekayo, iyinto esiyenza. Kunjengokufaka imbewu, uma ufaka imbewu yommbila, awulindele ukukha ukhilimu. Ukuzethemba akuyona into oyizalwa unayo, kuyindlela ophila ngayo. Ngikhumbula ngesikhathi ngisemncane, ngangihlale ngibheka phansi, nginezinkathazo eziningi, ngazibuza ngibekephi ekupheleni komgwaqo. Kodwa ngafunda into ebalulekile, ukuzethemba kulungiswa. Kunjengokulungisa ikhanda lokho kokude, ikhaza elithi ngingumuntu onamandla, ngingumuntu onokuqonda. Ukuphindaphinda lokhu kwakwenza ngizizwe nginamandla, nakanjani, ngakubona lokhu kusebenza. Ukuzethemba akuqali kubantu bakuzungezile, kuqala ngaphakathi. Kufana nokukhanya kwezulu, olukhanya luqala ngaphakathi emzimbeni wesibhakabhaka, luze luvele luqhuma. Ngikwazi ukuthi ukulungisa umkhuba omusha kuthatha izinsuku ezintathu kuphela. Zama lokhu uzobona ukuguquka. Ukuzethemba akunakuqeda ukwesaba, kodwa kuyakwenza ukuba ungalawulwa yilo. Kuyindlela yokuphila, ikhanda lakho liqonde phezulu, ugqame, ube yingxenye yento enkulu. Kufana nokubona isithombe esikhulu, ubukeka ukhulu. Ngibonile abantu abakhulu, abanamandla, bewohloka ngenxa yokungabi nakuqonda. Kunjengokulima umhlabathi omnyama, ungalindeli ukuvuna izithelo. Ngibonile nabantu abangenawo amandla, kodwa babenemigomo, bazuza kakhulu. Ukuzethemba kwenza uqonde ukuthi yini okufanele uyenzile, kuyakusiza uqonde indlela yokwenza izinto, nakanjani uyakwazi ukwenza izinto. Abantu abaningi bayazisola ngezinto abazange bazenze, kunokuba bayazisola ngezinto abazenzile. Ukuzethemba kuyisinqumo, kungelona iphuzu lokuqeda umsebenzi. Yenza isinqumo namhlanje. Shintsha indlela ophila ngayo. Ukuzethemba kuzokusiza uqonde ukuthi uphila kanjani futhi ungenza kanjani indlela yokuphila. Ngizobona kini kuvidiyo elandelayo. Sawubona.